wena baba nendodana futhi nawe moya oyingcweleke uNkulunkulu munye. Singathi masihlabelela sithi siyabonga wena baba nendodana nawe moya ingcweleke awu Jesu sithi uNkulunkulu munye uNkulunkulu yebo munye. Singahlabelela yini ebusuku bazalwane? Awu sihlabelele nabangcwele abasonjala bathi sikhona lapho kuzobonga inkosi. Bayabonga wena baba nendodana nendodana futhi nawe moya yabo nawe moya ingcwele uNkulunkulu munye yebo uNkulunkulu munye. Ayabonga-ke awake sihlabelele bakithi ayabonga yabo kuwe nendodana yebo nendodana futhi nawe moya ingcwele nawe moya ingcwele awu Jesu uNkulunkulu munye uNkulunkulu munye. Bayabonga bayabonga kuwe nendodana yabo nendodana yabo yebo yebo nawe moya ingcwele nawe moya ingcwele nawe moya uNkulunkulu munye yebo yebo uNkulunkulu munye. Singayiphakamisa yini izandla zethu egameni likaJesu? Ake siphakamise izandla zethu sivala amehlo ethu egameni likaJesu. Unamandla libokhosaya nendodana futhi nawe moya ingcwele nawe moya ingcwele uNkulunkulu munye uNkulunkulu munye uNkulunkulu munye-ke awu uNkulunkulu munye uNkulunkulu munye yabo uNkulunkulu munye uNkulunkulu munye awu Jesu sisathi munye yabo uNkulunkulu sikunikeza udumo baba wethu ongcwele siphakamisa igama lakho nasebusuku.